Injalo le ndaba uprofessor CM Likhuleni inyanga muni inyanga ukuthi kota inyanga ukutwisisa inyanga yokubhasiswa ingqondo ngiyanibingelela babukeli nabathandi bayo iWTV uprofessor uthikithi angeke kuhlale kungalendlela kungayo kungenzeka namhla ulele wavuka kwangavukeki kahle namhla bokhala izolo ngeke ukhale futhi into yami ithi namhla ngihamba ngedwa bafothi ngisahamba naye le ndoda uadvocate inyanga udokotela uyiko konke lo mfoka yikithi nginaye la sihleli nje sihleli nalomfazi umnikazi wamanzi naye uphethe umntwana wakhe isagila sakhe abaningi bake bangibuza ukuthi kanti uyenza ngani professor wena ngifuna ukukusho ukuthi bhuti namhlanje ngithi welcome back ku WTV bakubona babukeli bathi hayi uphi lo yabhuti bangibuza lapha ama comment saziwa ngithi hey ubani manje lo bathi hayi le ndoda bonayo lapho ku WTV so ngiyasho ukuthi okumnandi angizange ngizwe umuntu akhuluma ngobubi ngawe omunye wangitshela ukuthi le ndoda ngiyayifuna kuphela hey ndoda ngiyamfuna lo mfo iyaphila le ndoda ngiyabonga nje kakhulu babukeli beWTV sila empendle sila empendle sila empendle sidla umuthi so namhla ngifuna sikhulume kancane ngokuthi ngiyakubona na ufana uphethele induku le abaningi bayayazi le nduku nalena ngathi cishe bayayazi le naleyo yakubayayazi wayithola phi le nduku le nduku le prof ngayithola enkangala go professor CM Likhuleni yes mangiphinde babukeli nabalandeli beWTV sinibingelela kule show silandela nokuthi senza amaqiniso abantu bakithi sebexhaphazeke kakhulu zinyanga angitheli ke inhlabathi emsebenzini womuntu ngikhuluma ngani izinyanga eniqambela abantu amanga ngizange ngizokhuluma ngani namuhla isikhathi senu siyeza namuhla sokukhuluma ngaloko okuhle sikwenzayo mangisho mina I'm a doctor by profession I'm an advocate ngima court every day ngila empendle nje is because ngihlonipha udokotela wami CM Likhuleni ngihlonipha lo muntu esizomlethela umsebenzi wakhe umsholozi mangiye straight la kufele khona ithola mina ngithwele ngenzela ukuthi abantu ningamangala mina nginenyoka nayi ulandele zonke into zika professor Likhuleni asiyoqala niyibona le nyoka umuntu ophethe le induku siyanyamaza ukuthi nale nyoka egwinyayo that is number 1 number 2 mina iyangisebenzela manginazise abantu abarojwayo ngengezwe angizuziveza lezi production engiye ngizibukele ezicomputer ke or ziqhathanisa nale iWTV ngike ngezwe abantu besithi ama boys awekho imikhova ayikho or bahlanganisa imikhova nama boys namuhla ngifuna unitshela upha so that nimkholwe ningamkholo professor mina ngithwele mina nginemali imali ethi baba kimi mina mangihamba imali yakhala ifuna mina because of uprofessor Likhuleni mina le nyoka egwinyayo ngayithatha yangisebenzela asiqale silungise lesi spelling ke sometimes avele ngablast ivele ikhuphula ibusiness yakho before ikublastela ukublaster yini kukuvuka unemali endlini ukhulume nenyoka yakho inyoka ikufakela imali endlini eyamosle uprofessor mayiqeda ngonikeza inyoka zanganginikeze mangihlele endlini yangitshela ukuthi ehamba oyilanda ngihamba ngoyilanda mangiyilanda zavele izinto zenzeka mina angazi ngakhuluma ngithini ngemali
anginaye manje umngane ongangicela 1,000 rand athi mangimfakele 1,000 rand. That is not a friend. Phumile kuyona. Ngifuna umuntu mina ozothi mangimfakele 200,000 manje. Ngimfakele yona. Ngazi ukuthi next time uzangifakela yona. Sengidlulile kulento ezincane. Mina ngiyenza R1,000,000 in 2 days. R1,000,000 khona eaccountini yami. Ngendaba yenyoka kababa ulikhulile. Because mina ngiyi-scientist, ngumuntu odila nge-research. Akagcinanga nje ulikhulile, that's why ngubaba wami is my spiritual father. Akagcinanga nje kwakunikeza only inyoka. Wangidlisa muthi thi. Remember, mina njengodokotela kufanelanga ngikholelwe kwizinto zesintu because asiproveki. But yena ungenzele yabona iscience yabantu abamnyama. Angifuni ukusebenzisa le gama elithi black magic. No, this is not a black magic. It's black science. It's science yabantu abamnyama. Sihlanganisa umuthi siwutest ukuthi uyasebenza. Sikwenzile kuloko. Ngayibona lento iyasebenza. Wangibonisa lento yenziwa kanjani. Ngenzela ukuthi why lento ngiyiveza kanje. Nokhwa ngabantu, ningaxhatshazwa ngabantu. Nginibizela kuCM Likhuleni mina, umuntu engimazi ukuthi unayo. Angithwalisi mina, ungezi kimi. Nangu umuntu onikezana ngenyoka. Ngithathe kuyena inyoka. Manginitshele nje khuphula level because angeke repeat yale yam show ngange kuyona. Namuhla sikhuluma little bit deeper. Sikhuphule level. Mina nginama boys. Abantu bathi ama boys awekho because abakwazi kuwenza. Nangu umuntu owenza ama boys. Enziwa lapha enkangala. Mina ungibonisile ama boys enziwa kanjani. Ama boys asiyona into enjasi, yona insangu ni. And bancane abantu abanayo and ngithemba ukuthi abantu abanama boys bawathathe enkangala. Ukuba banawo abantu because bacabanga bayasaba ama boys nokuthi aswabethu awekho but enkangala khona. It's unfortunate ngakha imizi emibili ngesikhathi esisodwa. Uprofessor uzabe khona ngizabiza SABC News Africa. Khuluma mina ngeNational Television. Ngibhizi manje ngikhuluma no government ngizabiza baba uMkhwanasi ngibize judge president ngibize prosecutor. So that babone ukuthi yini ama boys. Bizo government, the president himself. The reason being abantu bazi ukuthi nangu umuntu owenza ama boys. Mina ngifuna ukubhatala kuma ngithanda imali. Uhulumeni uzakunikeza 100 million bayi ngokumbonisa ama boys. Ihlabathi lizowazi ukuthi ama boys akhona because mina nginawo. Number 2, because uProfessor Likhuleni wenza ama boys yena ngokwakhe. Akawathandazi. Ufuna ukulungisa la spelling. Uyawakha. Izingane zakhe zona zithandaza uProfessor Likhuleni because zenziwe nguProfessor Likhuleni. Abantu ke because uProfessor Likhuleni ngumuntu ohamba isonto bazothi unama boys kanjani kusho ukuthi ukhola uthandaza ama boys. uProfessor Likhuleni uthandaza inyoka. No, ufuna uyilungisa namuhla. Inyoka mayenzwe nguProfessor Likhuleni ithandaza uProfessor Likhuleni because yenzwe nguProfessor Likhuleni. Iyipoki uProfessor Likhuleni ukwazi ukuzilanda azilethe kuyena azinikeza abantu azenzela irituals yena. Iyipoku zisubmita under yena. Akusinguyo submita under iyipoku. Nguyo zenzayo. Ngifuna unilungisela kahle namuhla ukuthi nikwazi lokho. Laleka la hlobo sami. I know abantu sometimes baye bathatha isikhathi lento. Into esebenzayo ngithatha isikhathi. Ungayiboleki imali ebankini when usiza kuProfessor Likhuleni uzofuna inyoka. But inyoka is faster than fast. Mawufuna into ezakwenzela ke speed, ufuna legwinya inyoka. Nako into ofuna kuyenza, khuluma amaqiniso. The reason ngifair, ngidlala ifair
nurse ku Professor Likhuleni indlela angenzele ngakhona. I don't think ukuthi uProfessor Likhuleni uzawufa manje. But engikusho ukuthi mina ngithathe isinqumo sokuthi umuzi kaProfessor Likhuleni ngeze usafara ngikhona. Because mina ngisurvive ngayo. Yami business ibifile. Inyoka yakhuphula. Wes ke manje ngishaya advance ke manje. Ku driving nento kuthiwa advanced driving. Sengidrive yona. Ngizama ukuthi ke manje ngize kwa Professor Likhuleni nginazo lezi zinto mina ngikhuluma ngami nginazo. Lalelani ngiyasonta mina. Ngumfundisi. Angifuni imnikelo wasonto mina. Mina nginikeza isonto mina. Nginemali mina. Mina ngirobha izalukazi nezihola impesheni. Bazokunikelela ngemali kaRamaphosa. Akubizwa umnikelo kwelami isonto. Mina nginemali, nginikeza isonto imali yami. Abefundisi zi drop out esikolweni. Bafuna ukukolekelwa izalukazi. Baye ukuzothwala ku Professor Likhuleni. Babe nemali. And angazi why abanye bafihla into engacaci abantu basebenzisa iring zika Professor Likhuleni. Umfundisi. Mina ngifaka ngaringi mina ngikhuluma ngithi nginenyoka. Nginama boys. Now imali ingena ngamasaka. Soro kungena emlonyeni. Before ukuqhubeka la Yes. kunale nkulumo efika la kimi. Yes. Ethi yamfuna profit esontweni lakho. Esontweni lami Yeah. angiprofeti mina. Ngiyabuza nje uyamfuna wena. Hayi angimfuni. Waye ungamfuni. Abaprofeti njengoba nginenyoka. Yeah. Bayahlupha abaprofeti. Yes. And mina ngingeni lesonto lezi za prof nezabo msholozi. Amaza yona ahlupha. Yeah. Akubona unenyoka or unama boys. Seve le profeta la uyajikela bese kunomuntu onotokoloshe la. Angisifunde kahle into ethi. Umuntu bakahlala notokoloshe wakhe. Umuntu ahlala nomkhovu wakhe, umuntu ahlala nenyoka yakhe. Prophet team. Mina mangimile pulpit yimi kuphela. Yeah. Akekho umuntu ozangiphikisa. Angimfuni. Yithi ngintshela uprofessor njemba ese-empowerisha thina. But angizobiza amagama abantu. Seke bathi umthakathi kwayena. Yilo engakufuni. Ukuthi umuntu avela prophet esontweni. Akuprofetho kwelami isonto. Kwelami isonto siyabuildana. Sibheka abantu abangasebenzi bayingakhi? Sifuna imisebenzi. Abantu basebenze. Siyakhana. Waqala uprofeta thina sekuthi hey bambe apha. Bamba apho siyakheka abhlungu kakhulu elibandla ukuthi kuzodilizwa isiprofeto sakho. Bambe lapho kuwena. Uma mina mangidinga usizo ngifuna uprofeto ngiya ku professor ndiyamazi umuntu ohlahlubayo. Nawe uma udinga usizo iza ku professor. Elethu nje kakhulu abantu abafundile abangena esontweni lami. Abantu abafundile ngeke utshele umciphe ukuthi unesimnyama. Abantu abanesimnyama ngabantu abangasebenzi. And otokoloshe ngiyabazi mina nabathakathi badlalela kulabantu abangafundanga abangasebenzi. Ngeke adlalele kumnwabi because nenyoka. So awukwazi ke manje uzotshela kuthina esinemali ukuthi nginesimnyama. No, anginaso isimnyama mina. Mina ngithwele. Nginemali, imali yangena and nginceda abantu ngayo, ngisiza uhulumeni, ngisiza abantu ukuthi abantu baphumelele. Through uprofessor. Mangiyiphinde. Angithwalisi. Ningezi kumina. Mina ngiyingane kaprofessor ephumelele ikhohliswe kakhulu yinyanga. Yabona nje banginenyoka nje. Uvusa inyoka uprofessor. Wayivusa kimi negazi mos. Inyoka ifile wayenza ngemithi yavuka kimi emzimbeni. Remember ya connecta nenyoka kaprofessor. Ese sigodlweni yazovusa liyami. Now uma umuntu ethi ukunikeza inyoka ephilayo makakunikeze mamba ezeyiphethe ngesandla. Sikholo ukuthi ngempela lenyoka yakhe iyasebenza. Izawuqala ngokubulala yena before ifika kulo zoyinikeza or alande icobra. Izawubulala yena before ibulala wena uzothwala ngayo. Akukho lokubana manga. Ezinyoka abaziganxayo la emqaleni
yiboa, ziyellow python, zialbino, ziyabreedwa ezanyoka, zithengiswa la eShepstone. Khona indawo la eShepstone ekuthiwa Pure Venom. Bazithenga khona laba zipets. So baqambela abantu abanga because abantu bazisaba inyoka. La sikhuluma ngento yamampela, ngento ezawuvuswa ikusebenzele. Nansi yangisebenzela mina. Mina noba ungangithakatha angithakatheki. Mina ngiyiyo lento engiyona. Mina ngijabula ubona ngimhlonipha uprofessor ngimthanda. Mina uma uphila usisitha sami ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Mina ngiyi life giver. Uphila before because ngithanda. Ube bengathanda ukudala ngikubulela. Now uma unenyoka, unama boys, unomkhovu. Ngeze udelelwe ngabantu. Ngeze ube nesitha but nginazo izitha ngiziyekile nje because ngingumfundisi. Ngiphila kahle. Ungifundisa into eyi1 professor. Ungahamba uthusa abantu ngento nayo yakho mos. Ungahambi ulimaza umphakathi ngento nayo. Wena uyaganga ufuna ukuboshwa ngamaphoyisa because uthembe ama boys. No. La siphila impilo eright. But lezi zinto zikhona wozani izothatha izinto ezikhona. Angikhulumi akuyenyanga mina, khuluma ngento ekunayo. Uma ufuna ukuprove, woza ngizokubonisa. But uze nemali. Mawuyezoom ngena ngemali. Because kuwena iliphenduka izoom akunanto ozayenza. Uzayibona nje kuphela. Iza nemali. But kimi iyangisebenzela. Ngiyisho lento because size la empendle ukuza emuntwini ozovusa isikhwama sikakhokho wakhe. Obe namandla kakhulu. Sizokwenza izinto zamampela la empendle usazawubuya ihlabathi lonke liza lapha because lithwasa lika professor Likhuleni umsholozi. Now kuza kwenzeka izinto ezabacabanga abantu ngeke zenzeke through professor. Ngiyanicela ke bantu bakithi ngiyaphinda ngeza igama nguNtobeko surname usaziwa mina ngowamnguni mina Sibongo from Eastern Cape Qumbu akunamuntu ongangaziyo lapha ekhaya. Ngichange imoto mina ngathi ngichange amasokisi. Ngithenga izindlu akade ngithenga amasokisi. Ngenzela ukuthi ngithi ngikhula ngifikelele ebukhehleni ngibesele ngepension. Entweni yemali sengingasakhuluma because ngenzwe ngubani kuprofessor Likhuleni. Now as ngisebenzele izingane zami ngimfaka ebudgetini uprofessor Likhuleni. Now ngisithe isystem yokuthi each every month uza ukupay irole yami yokuthi mangibhatala izingane zami ngiinvestela professor Likhuleni ngimfakele because inyanga yami nguyena umuntu ohlabela inyoka zami nguyena umuntu ohlabela ama boys wami zonke into zenziwa kuphi enkangala. Sikhuluma lokho sikhuluma iqiniso because abantu bakithi bakhohliswe kakhulu and iproduction is promote abantu ukuthi abantu babaqola abantu. Umuntu avela busy production ayokhuluma manga akhulume ngento angayaziyo. Abantu abakaze babona uMantindane, abantu abakaze babona uTokoloshe, abantu abakaze babona kwaMkhovu, abantu abakaze babona kwama boys lawo. Bayazikhulumela nje abantu bafuna imali. Lalela ke hlobo sami ngikutshele mina ngama crookers awenzana. 500,000 akusona into okudlala. Ngathenga iGT6 lapha. Ngayithenga iGT6. Thole nje new second hand. Wena uza no 500,000 uzwe uprofessor ekhuluma la nawe uzama ukufake this thing baza kunokha abantu. Uzothi umuntu asihambe angingayithatha iminambo oyinikeza umkhovu esigangeni. Lapha bakumele ngesibhamu lapha esigangeni. Wena ujabulela ukuthi uphethe briefcase ye 500,000 uye esigangeni. Bakushange 9 la. Ubhubhe. Bathatha la 500,000 ahambe. 2 uza kunikeza umuthi akufakele poison athi phuza lo muthi funeka umkhovu ubhekane nawo phuze lo muthi ukufakele poison within 20 minutes uzobe vomit igazi wena ushonele lapha kuthi ucommit suicide athathe la mali ahambe. His scammers list verify umuntu uprofessor ubuya kwi association ezilegit ezivetiweyo ngumuntu othwasileyo akavelanga lento abaye khona enza amagedla nje yena uyithwasele lento wakhuphula 11 sinibizele kwinto legit
The reason ubona ingathi ayisebenzi into kaprofessor is because wena ufuna into ya manje. Mangiphinde le ngiveze imali esheshayo ikhona. Bathi abantu imali esheshayo ayikho. Buza kimi. Uyablast uprofessor. Tshelwa yimi. Uyablasta. Inyoka iyablasta. Ama boys ayilanda imali ayizindlini. Uvuka ikhona endlini ukhoma. Ngikutshela ngento azenzayo. But uprofessor ma ethi makancane inyanga usalungisa imithi yakhe because ukublaster kuzawule kublaster vele kushona ingane yakho. Lalela uprofessor umthetho wakhe. Ayilungise lento kuqala, ayiclean lento so that ingabulali umndeni. Ikufakele imali. It's very important ukulalela uprofessor Likhuleni. Asikhulumi ngomuntu ongenamali la. Sikhuluma ngomuntu ohamba ngayo yonke imoto ekhona la emhlabeni. Sikhuluma ngomuntu ohlala kwindlu very expensive. Angikhuluma ngomuntu mina ohlala emkhukhwini akuthembisa ipiloto. Kusho ukuthi yena ezakhe amadlozi akafuni ukuthi abe rich, ufuna kube rich wena. No, lo unayo imali. So nginibizela emuntwini olegit ovethiweyo akhuluma inyanga la, khuluma umuntu othwalileyo wa survivor wanemali. Ngijajeke mntakamama. But mangikwazise lokho. While ungijaja ngilala kamnandi. Nginemali. Wena ungijaja nje ugcine ekujajeni uyalamba. Awunamali. Uyabona mina nginemali serious. Uyabona? Mina ngihamba la ngihamba khona. Ngilala la ehoteleni is very expensive. Now ngikubizela kuprofessor Likhuleni, umuntu ovethiweyo, umuntu oyaziyo lento, umuntu ongayitatazele lento, umuntu ongajaha ngamali. Le nyoka le it was 350,000 mayiqala. But wakhuluma na wayincenga up to yawufika ku 60,000 rand. Ibargain le, imahala. Hala. Isengajika kusasa sithi angisafuni. Ibuyele back to because iyasebenza. If ufuna into esebenzayo, woza uzothatha nansi lento engikhuluma ngayo mina. Nayi ulandelela ivideos zika professor. Bayakhala abantu lapha enkangala mase bengena lapha la itholakala khona because umuntu uya eyoqamba amanga. Most abantu abathwalayo ngotsotsi. Most abantu abathwalayo banenhliziyo ezimbi. Abafane nalo mfana esimlethe la. Lo mfana esimlethe la ufana nokuthi umuzi kaprofessor bengowakhe. Uvala ngesikhathi, check cameras, bonke abantu, ubuye nayo lento ebeyiyela. Kudingeka mayothwala or yonza isikhwama, wenza something like that. Utshela inhliziyo yakho ukuthi wena uyingane yalapha ya. Namuhla sizokhuphula lento so that ni understand better. Ni understand kahle. Lalela ke sithama sami because uprofessor unendumbe eziningi. Sometimes ungaya enkangala ungamtholi. Mina endume dasangithi lento yescience abantu abamnyama. Bengihambe no professor siyodla umuthi. Even still remember ngikhona ku WTV wayethe siyodla umuthi engifundisa. It's not just inyanga. That's why ngithi spiritual father sami. Asimuntu nje phela wanginikeza inyoka ungifundisa ukuthi yenziwa kanjani nengane zami zikwazi ukusurvive ngayo lento. Sengekho ngidlulisele ebantwaneni. Into le engaphila ngayo naphakade akufi umuntu lapha ekhaya. Masiyilungisele. But ngiyeka nje ukuthi ngingabulali because nginijabulela, nginithanda ngingumfundisi. Otherwise akusekudala nginibulela. And into enegazi izenza ngespeed. Senza ngabomu ukuthi singayifuni. Sihambe kalendlela. Eka prof iza ingane zami ziphelele, mfazi wami ukhona, akunalutho imali iyayingenela. Ngiyanitshena futhi wozani ku professor Likhuleni. Uprofessor Likhuleni uzakunikeza inyoka efaneleyo, uzakunikeza isipuku uma ufuna isipuku. Mina nginabantu mina abayidlila imali yezipuku. Angikhulumi lento zenu. Wozani ku professor Likhuleni, yimi uNtobeko Aaron Sazome advocate, I'm a doctor. Ngeke ngipromote something engasebenzi. Iyasebenza lento. Siyabonga prof. Yes, siyabonga ababukeli nabathandi beTabula TV. Ngibonga kakhulu bafowethu ukuchaza kabanzi. Uyazi sometimes uNtobeko kuyafuneka ukuthi umuntu ayizwe ngenye indlela. Yebo. Ngingathi ngikhuluma kwenye indawo ngithi mina angimfuni nami wena uNtobeko umuntu ozoza kami ahamba ngendisa. Yeah.
ngifuna umuntu ozahamba kimi njenge uyalibona lifudu Yeah, yeah. ifudu uma lihamba kancane lihamba i-distance Yeah. linempilo ende Yeah. ifudu uma lihamba ungalibeka la eThekwini manje Yeah. ungahlala iminyaka e2 lingakafiki le kuwe Yeah. so into ngifuna ukuchaza ukuthi abantu asifani Yeah. ungeze ugijima kimi weza ugijima uzowa ngila empendle nami ngifuna ukusho lokho ngiphinde ngifakazele ukuthi nginabantu engiphila nabo kunabantu Buntobeko ngifuna ukusho ukuthi I'm so grateful ngawe to stay truly and ukuthi I'm not afraid you are not the first one othwele uphumelele Yeah. there are plenty of them some babuye bangikhomba imoto abanye bangipha imoto so umuntu maza kupha imoto akusiyitshintshi bhuti Yeah, excellent. so umuntu makupha imoto kusho ukuthi usuka abone imisebenzi eminingi just basaba ukuvela ukuthi hey ngayithatha lento Yeah. so ngoba umunye utengisaba nesitha sami ukuthi singavela so mina into engichazela yona wena akekho umuntu brave njengawe kunomunye umfo ose Cape Town ngeke ngisaba ukumusha uShando Yeah. uShando ufike ekhaya samsebenza but into yakhe yayihleli lapha ekhaya msho ihlezi boma 7 months but kune message angisendele yona the professor ngisho nalesilima besithi angeke singibhadali bengisikhohlwe enhlobo sibuyile manje bangibhadala benginganamsebenzi sithi so clean a workshop uShando uthi kimi no prof ngiyabonga bengimsebenza nginayo lo ngimfundisa message yalomuntu ukuthi zolo lokho sisuka la empendle sibuyela ekhaya kushona ugogo njengoba kashona ugogo Yeah. nasendleleni kufona umunye uthi kimi prof sorry ukulalela abantu bangidukisa impilo yami kahle ikuwe so ngalahlekisa abantu ngoba mina Buntobeko ngineqiniso iqiniso lami ukuthi umuthi mawungekho awukho Yeah. angeke ngithi kuwe Buntobeko no Buntobeko siyenze manje Yes. vela ngilambanga bhuti Yeah. angalambi ngilambanga nhlobo ubona ngizela impendle ngizizele ngemali yami Yes. ngilethe umfowethu Yes. lo usizwe angisamthathi mina njengomfana Yes. noma nje umntwana wedlozi Yeah. ngithatha njengomfowethu Yes. nawe nguthatha njengomfowethu angisakuthathi njengepatient uyabona mhla uyojika uthi elikhuleni manje sengihamba ngala ngithi anakhona ngikukhulula but ngiyazi kuyokushaya Yeah. uphinde ubuye into isekuthenini bafowethu uma udla umuthi one kholela kulento oyenzayo Yeah. zama ukucommunicate nento zakho Yeah. nezakini Yeah. so that uma ucommunicate nazo mina uNtobeka akasinyanga but ukwazile ukuthi ngimphile lento ngithi ngiyamdotsha wathi ngima ngimphaleni wathi no man wahamba lo muntu cishe inyanga yonke or 2 Yeah. wathi mabuya wathi prof ngithi angifonelanga vele wathi prof bathilo bathi no kufuneka into so lento izoyenza enikwenzeka but into engifuna ukuyisho ebantwini bafowethu umuthi uyasebenza umuthi uyaphila isipoko siyaphila uyabona nje labantu bethu cishe bafana umama khona no Yeah. into akalikhuleni awuyihlabele ekhaya Yes. into akalikhuleni ihlabelwa yimi Yes. ngoba ngifuna abantu bayenza ama mistake ukutholakala sokufa abantu Yeah. ebhuti imali siyifunela abantwana bethu Yeah. imali siyifunela ukuthi abantu baphile ukublaster ngempela ngiyablaster Yeah. but into engichaza ngami ukublaster kwami angimani ngiblaster ngoba sengidlazile ngoba ngangala vele ngoba bayahlupha abantu but namanje nje uNtobeka ungiphe 2.1 million sathenga isilwane ngikusho nje sasithenga lesilwane siphinda siyasigeza ngoba wena bhuti uyoblaster le mali kanti lesilwane lesikhathi basibulala Yeah. bathe la uyosebenza khona bafe bonke Yeah.
so kufuna uthola indlela Yeah. yokuthi lesilwane usigeza kanjani so that masifike ekhaya noma siblasta le mali singaqedi abantu ngoba into ekhona imali siyifunela abantwana siyifunela umndeni wethu so that is why kufuneka ukuthi izinto masizenza sizende in a clean sheet Yeah. so that abantu baphile Yeah, nabantwana baphile ngithi mina wena osathi ini ebhuti nasi sikhoma sokubulala Yeah. naso uZuma Yeah. esibhizi nje sashoda kwakhala kunyenyana kuyi1 uZuma mabantu bahlupha sisizoza kuZuma kungasikudala but into engifuna ukuyisho ukuthi ngibonga ngesikhathi sakho nokuziyehlisa ungihloniphe uyekele konke ubuye uzosiseka sinoZuma ledlo sengilithandazayo namandla onke akalikhuleni nabakaphiri nabakamkweni Yeah. babe nawe Yeah. kuko konke okwenzayo ngashiba kaRamethi Yeah. ya ukuthi nabo bakufaka isandla nabakamahlanga kanjalo ngokusho njalo ngifuna ukuthi bafowethu isesekhona inyanga Yeah. nomuntu usesekhona ungabe ulahlile ithemba akusho ukuthi ufike ekugcineni noma kagqingetshe vele sometimes you need ukuthi ugudle Yeah. ushayeke so that uma uyoyithola lento ube nalento ukuthi uyihloniphe uyibambisise Yeah. Yeah. uyabona uma ungashayekanga waba nayo ngeke uyihloniphe nene ngeke uzufunda ukuthi oh lento le kahle ifuna so ngifunde kanjalo mina ngizanohambo engiyolihamba ngiyolanda imithi ngizothi Kenya ngithi Uganda ngiphume ngithi Zambia bese ngiyafly ngiye-west mangifike west ngiyoba ngingena eNigeria ngiphume eGhana ngihambe ngiyogena eBenin ngiphume eBenin ngibuyelele eGasi Yes. bengisukela eGasi ngibuya la mangibuya la khona into engiyoyenza but Yeah. lapho ngifuna ukuyenza live Yeah. so yenza nje sihlezi imali sihlezi so Yes. sizombiza lo bhuti osishutayo Yeah. kusho kwakho Yeah. but angeke sikhombe umhlaba wonke Yeah. umuntu ofuna ukubona amaboys uqinisile Keep in mind. khipha imali kunomntwana sekhaya ngeke ngimusho ngegama wake wangivakashela ekhaya lapha enkangala so kanti lelo langa zivukile bezisebenza ngisho nokusebenza Yeah. afika athi pho ukuthi ma-boys ayi funa ukwabona ama-boys ngathi ngena sibheka ngena nenye inkosi ngengisho ngegama Yeah. wangena nalo ndaba ezitha bangena phakathi uthe mangena phakathi lo sesiwami engimusho zathi sewuyazizwa ziyambiza Yeah. woza mama woza auntie buya auntie angiyeda washo angena uthe mangena hayi sikhawule auntie ungasabi yey wazikhawula mana amaqedza lapho kwakunzima bafowethu kwakukhala e-reverse light kuphuma ngaphansi kwenta kwini ngithe mangihleli lapha sengivalana nesisudo kuyanuka manje mangithi ngapha ukhamile manje sengimele ngihambe ngisikoropana nemkhama but angeke ngimushe lo sesiwampatena wakwenza lokho sengifuna ukuthi bafowethu in short umuntu uyakhona uyaphila ama-boys akhona afuna isikhathi sakho adinga wena to communicate with them so that ukwazi uyabona angeke ukhulume nento manje ufuna ukuphendule manje ikhona engakuphendula manje kuya ngemagazi yabantu but manje nginisana lento le ngithi imali ikhona Yeah. ngiyakusho lo ngifuna baba ikhona imali idinga umuntu ohluzekile Yeah. nalo othi ngifuna ukuphumelela ngidle December ngemnandi ozizothatha lento kuyaphileka Nokuthi ke prof into encane nje ngifuna ukuyiveza la kuma boys. Because ama boys masento ephilayo. Umuntu prof uya athenge kajwayeli ilanguage yama boys abese lefuna ukuthi makamlethele imali. Kanti ama boys asafuna uqala communicate naye. Now lezi zinto zikhona wena ungayibona ngathi lento ifuna abantu asebeyijwayele and abantu abayazi into abayifunayo because mase uyithathile le ndikhethile la ikhona khethulula hayi khethulula hayi wena buyela asabuyela muva and nokuthi ke la ikhaya ngabantu benzuza mase explain labantu ukuthi yini inzuza inzuza lidlozi lamanzi
ephethe wonke amadlozi makuthetha khulunywa ngomuntu okuthi unenzuza or uyinzuza ubwazi uzikhuluma ngomuntu oexcelayo owazi zonke izinto ungathi umuntu ethi yakushaya manje ungashayeki the reason ukwazi ukuzenza izinto is because inzuza kuphila yona yiyo lephakamileyo so senzele ukuthi abantu ke bazi ukuthi nala kumsholozi njengoba sihamba la ekhaya bazi ukuthi inzuza nansi imile singangasizingane zakho siyakuhlonipha prof enoqhubeka wenza umsebenzi sinxusa abantu nje abantu babanganokho if abantu bafuna ukuverify sikhona baba verify mabefuna ukonke ukwazi umuntu makeze kuwe mangiveze ukugcina banda kwethu mina kudala ngisokola angisakhumbula ukuthi kubani umuntu engemkolotayo please ungamoshi iprogram ka prof uDouble TV uthi ukolotwa nguprof mawukolotwa yimi fonela uprof ucela inamba yami ngokunikeza imali angisakhumbuli nokolota ngikolota abantu ikolotwa ngikhumbula kodwa wena oyazi because ngiyakolota imali yakho zathi mina kahle enikhulume kahle because ngizovela ngikubulala ngama boys wami khuluma nje kahle cela imali yakho unelungelo lokufuna imali yakho ngokunikeza imali but ungamoshi umsebenzi ka prof because ubona mina ngiyingozi kabi funa nje imali yakho angizubuza nombuzo mntaka baba ngikunikeza imali yakho uyikhulume nje ngendlela eright ngikunikeza imali yakho because angazi ukuthi ngonela abantu mntaka baba nami ngoniwa kudala just nginemali ngizokukhokhela siyabonga. Thank you siyabonga kakhulu siyabonga obukelele into ngithi mina subscribe share qhubeka nokubukela iDouble TV usho na uthi no okungenzeki kwamanye amadoda kwenzeka le enkangala nasempendle kuzazoyenzeka maduze siyabonga.